free Okay, class. namhlanje sisebenza sikho officeini. Sesijwayele ukushutha ama-video se-officeini. So, njengoba ngishilo ekuqaleni, there are a lot of people abangu-WhatsApp-ani bayafuna ukuthi into engiyishoyo bafundisa umuntu o-wrong i-forex market. Kufunda umuntu o-wrong because ngiyathanda ukushare izinto and isikhathi esiningi ngiyishare nje mahhala for free because ezinye izinto kubalulekile ukuthi sibanike abantu ulwazi because abantu they've been hustling guys, they've been trying empilweni zabo zonke, baningi abantu abafisayo ukwazi. Mina nje sengiyibonile lento akumele uzenze ungqondo wazi ukwazi kakhulu, mina ngazi kakhulu but engufundile engubone futhi ungisebenzela nami I really want to share that ukuthi uzani bebone ukuthi ayikho into complicated lapha, it's just that wena nje understand i-strategy zobusebenzisa and stick kusona. Even if kuthiwa kwenzakalala kwi-market sticker kuyisilokhuzana kwi-strategy sakho, uma kuthiwe isikhathi esithize okutshejwa ngathi akube leso sikhathi wena ungavela ufele omunye umqondo wakho ukuthi awuthini ngibona ngathi right manje market angifight lapho uzobheda khona izinto, yabo. Opportunities avulekile ngoba ngisho nje inyanga ezayo siyayiqala laba siphusha nabo njengamanje baphusha nabo, yes true bayalose phinda beyenze profit kodwa isikhathi esiningi we've been like masithi nje ekuwineni. Holy Grace strategy has been working nicely guys, I'm happy, ngijabulile yonke into iyenze. So mina nje le opportunity ngiyayifuna ngiyayishare futhi nayi opportunity, ilink yami khona kwi-bio ka WhatsApp, khona number yami WhatsApp me, please be careful of scammers, yabo. I-opportunity yokugcina le ukuthi ukwazi ukufunda ukuthi ukwazi ukuyi-trade la wena. Emva lokho mina ngisayingeni lapho bayazi nabantu saqala kuphi, saqala kuba crypto sabafundisa manje sesiye lokho yonke into enemali uyohlezi usithola khona. So uma wena nje uthi uyimisela asikuncitshi nalo lwazi, yonke into isobala siyakunika, thatha mothatha shiya moshiya.